Inkantolo ithole ukuthi ukuphikisa kombuso ukuthi uMolife athole ibheyili akunasisekelo. uMolife ubephonsele inselele isinqumo senkantolo yemantshi yase-Alexandra sangoNcwaba sokumnqabela ibheyili ecaleni lokubulawa kuka-DJ Sambodi. Ibheyili kaMolife ihambisana nemibandela eqinile. The appellant is restricted to the borders of the Gauteng province, except insofar as paragraph 5 below is concerned, full stop. Paragraph 5. The appellant is permitted to travel to Welkom, in brackets Free State Province, close brackets, for business purposes, after informing the investigating officer of his intent to do so, in writing, full stop. Uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA luthi alweneme ngesinqumo senkantolo. Siphoxekile kakhulu sumnyango wobushushisi asisinqumo besisicabangile ngoba sinesiqiniseko sokuthi besithule ubufakazi obanele ukuthi inkantolo ingafinyelela kulesinqumo yayifinyelele kuso Alexandra ukuthi imncishe ibhayili ummangalelwa. eMpumalanga lihlehlisela umhla zi-17 icala libhekene nabalisi abayisithupha abasolwa ngokushushumbisa izidakamizwa eFallcrust. Abasolwa abanye babo abaseMexico baboshwa ngesikhathi amaphoyisa ebhadama indawo ekhiqiza izidakamizwa ngenyanga eyedlule ashaqe izidakamizwa ezingabiza imali engu-350 million amarandi. KwaZulu-Natal, inkantolo ephakeme yaseThekwini isichithe nezindleko isicelo sekhomishana yamalungelo abantu ebifuna ukuthi kungenelela umthetho okunqanda izinhlangano ezilwisana nabantu bokufika abakuleli ngokungemthetho iMarch and March ne-Operation Dudula ezivimba abantu bokufika ungena ezikhungweni zezempilo. Inkantolo ithe lesi sicelo asiphuthumi. 1. The application is struck off the roll for lack of urgency. 2. The applicant is to pay the respondent's costs. Such costs to be taxed on Scale C and shall include the costs of 2 counsel where so employed. Amalungu e-Operation Dudula ne-March and March asamukele isinqumo senkantolo.